ngibingelele wonke umuntu ongaphakathi endlini engcwele. Ngithi nonke sanibonani. Ngizoqala ngokubonga, ngabonga khona ukufa. Sikhulele kuthiwa kubonga, alukhiphi nje igama lithi uyabonga uma ukhona isifo. Kodwa silikhipha namhlanje njengoba sisho sithi uma singamphelezela ngenyembezi mhlambe ngabe naye siyamkhuba, kodwa ke asiyilawuli thina. Umzimba unamanzi ayiphumela wona. Igama ke ukhuzana njengoba sebeshilo. Ngiyabonga ukuthi nishiye konke besingazi nanokuthi bazofika abantu abangaka la, ngoba besinento ethi njengoba kuyizinsuku enje abantu bonke banenhlelo, abanye abayiqala ukuyihlela kuqala unyaka. Kodwa namhlanje nikwazile ukuthi nishiye konke nidele imindeni yenu ngekhathi la khona okumele ngabe nemindeni yenu, nathi nizo sifihlisa ithambo likaMayiyane. Lokho siyakuphakamisa, asikubukeli neze phansi. Abafundisi bonke abakhona, oza kwethu njengoba nibabona, umfowethu into encane ukhona, uJumbo noLungelo bakhona, abanye ke bacashila ngibaboni. Ngiyabona uTshatha, uDoma Baso, iwele likaTshatha, kodwa lingahlobene naye, kodwa futhi bangamawele. No baba Ngubane, ubone Ngubane, no baba Ntokozo Maphisa, no Alpha Nxumalo, o Mr Magic, umgcineka, ubaba uZondo. Engamboni ngizombona mangiqhubeka ngikhuluma. Siyathokoza kakhulu ukuthi namhlanje nikwazile ukuthi nibe kanye nathi. Mhlambe ke ngizophawula kakhulu ngale ntombi yakaXulu, ngoba akusobuye ngithole elinye ithuba la khona eyokhuluma khona ngayo. Cishe sokuyithuba lokugcina. Angazi ke noma mphathi ohlelo kungomela isikhathi, nisengisho ukuthi mangidlule esikhathini sakho Sotobe useyongilawula. Ngithi angiqala ngokubonga, ngoba ukubonga kuyakhohlakala uma usukhuluma kakhulu, ngoba ukhuluma kwesikhathi ungena emzweni ugcina usukhohlwa into ebalekile. Ngibonge nje nonke ngokuphumelela, nonke ngabanye nonke ngiyabonga ukuthi niphumelelile. Egameni lomndeni waMpungose siyabonga Khuba, ubaba okhona phakathi kwethu, oBishop. Bamnyanyaladile Khuba mabemthula, kodwa ke yilo bebhala Sotobe. Ukhuba lo bekhuluma bekuthiwa ukhulumela ingane kaGogo Cagwe, uBishop, ubaba uzwela abantu Mpungose, wakwabo kaBaba omdala kuBaba, yena uzala umkhulekelo. Uwomunye ubaba esasala naye uma sishiwa ubaba sisebancane. Sasala naye, ngikhumbula kahle sisezingane eqala ukusebenza, i-uniform esikoleni besiyithengelwe uyena. Ubethi mayeyothenga eMelmont, uyayithanda ke eMelmont njalo futhi ngiyasola ukuthi uyozaguga ehambela yena eyothenga, ngoba ikhadi la kalithintwa muntu. Wayethenga igross ayifake ngapha, ayifake zona zonke izindlu, ngoba ugogo wasala nezintandane sibaningi, akumina ngedwa izintandane. Amadodana akhe ashona njengoba besho baba ukuthi babe u7, kusela babili. Bonke ke laba abahambayo obaba bethu
no anti bethu. Amantombazane akhe ayishona kushona obaba beyingane zamantombazane akhe asale nezintandane. Ingane zamadodana zayishona kushona onina bazo emakhaya onina asale nezintandane. Wasala ubaba wayedwa no anti wawuyena kusebenzayo baba phakathi wasibheka sonke ebambisene naye ugogo ngomholo womndende. Esikoleni sasingaqoki thina ama-under ngoba sasingenawo sisiyingane. Ngikhumbula kahle ngelilanga ugogo wayethi usithengela ama-under emholweni kanti usithengela amaphinti. Wayethi mayesinika sajabula umfowethu engimlamayo waphuma washona ngapha kwesibaya ngashona ngapha basasiqala into ekuthiwa yi-under. Washo uyiphani wangaze bukhona la wathi hawweni jabulela abaphethe ngoba wayeyintombazane. Hayi wathi ucela kwathatha washiyoza washintsha emholweni ngomholo ozayo sanqaba. Akekho phela izosiphenya. Ngikhona nje ngagqoka iphinti. Ngemzamo bekagogo ngeke ngifele nami phansi. Ngoba ngangihlakaniphileke esikoleni kakhulu. Bayazi ngangifunda nabo. Sasifisa nathi ukuyofunda ezikoleni esasizwa kuthiwa kuyaphaswa kuzona. Kodwa asiyanga sabamba la eduzane ngoba isona isikole esasiseduze. Wayengeke namandla ugogo ukusiqashela. Kwathi noma umuntu ephasa kanconywana ayangababikho inqubekela phambili ngoba kwangekho ngisho imali yokugibela uyenkandla ngoba imali yayiphelela emholweni kusokolwa. Inkungu thina sasiyidla kanye ngenyanga. Uma ugogo ebuye naye emholweni ke kukholiwe ngalelo langa sasilwazi usuku lomholo basasazi sizothola okuyinkukanyana. Futhi hayi inkungu inyama yenkomo. Inkukhu sasingayazi inkukhu eyidliwa umuntu wayethi akayidli inkomo. Ngaze ngacabanga nami ukusho ukuthi angisayidli inyama yenkomo ngoba ngafuna ukuzwa inkukhu ngoba sasingayitholi isidala inkungu. So kwakunzima la ekhaya bekuthosa uphuthu la ekhaya. Sasingazi ke thina siyahlupheka sasithi impilo ebilwayo nje ngoba sasingaqhathanisi nempilo yamuntu. Ithanga leli lenza isijingi bekuba yishebo la ekhaya. Itiye thina besiliphuza ngokuthosa ushukela. Uma ufaka ushukela esipunweni ubeke embasweni uthi cho ushukela uba yithiphe bese ufaka usashisa emanzini bese ubona sekufana netiye. Sokumbala wetiye yona impilo bese iphila la ekhaya. Ugogo bexubha ngelahle phambi kwethu eligaye kanje esidikiselweni exubhe nathi bese senza lokho. Emakhwapheni bekufaka insipho sikhula la ekhaya bayazi abafowethu bonke into besiyenza le irole onethu thina bekuyinsipho futhi libamba ngqi alinoke isidala. Okwesicathulwanyana lokhu uma uya esikoleni ubona bebonile hayi besibona ngovaseline nje. Sike kinga kuvaseline ubhubheda ngento kodwa ngathi bungawuphatha ngoplastic uphinde sizongena esikoleni ngoba uvela uthatha intuli isicathulo vele sibe bomvu. So mina ke bengikhulela ekhaya ngengane enenhliziyo encane kakhulu. Kodwa ngafundiswa ugogo mina ukuyeka ukuba nenhliziyo encane. Bengidikila nje ukuthi ngangimncane nje ngangingadli mina ngangidikila wangicasula nje. Kanti sekuzodliwa bengikushiya nokudla kwakho. Bayazi odadewethu bakhona bayazi ukuthi nje bengilahla lapha yonke into. Ngidaliwe nje ngenhliziyo encane kakhulu.
kodwa ngayeka ngaba nenhliziyo enhla ngenxa kagogo. Uyazi kanjani ugogo wenza njani? Ngangithi mase ngidikila athi kudleni niqede unize nohwebede bese inkulu kuqi indlala kanti onkunzane sidla nabo la ekhaya sidla ndawonye indaba yokudla wedwa sekuqala manje bese sidla ndawonye thina umuntu ezokhanga kuwe nje ishebo ezosidla ngakuwe kanti onkunzana besidla nabo sebethola iqhinga lokuthi njalo makuzodliwa sebefuna ukube ngicasule ngathi bangicasula ngathi ngiyadikila ngiyile ngathi ugogo khani uqede ngathi namanga ngiyindawo sala sabamba zonke so intombi yakaXulu ke saphila ke nayo sakhula nayo ugeza siyesikoleni eMvayiza kusukela ngo95 sasikufundiswa ugogo wayesigezela phandle kwisikhathi egeza ikhanda ngamanzi abandayo ethi kufuneka kuhlakaniphe ikhanda amakhanda ubona idome ngakanje amakhanda nogeza ngamanzi ashisayo ukuthi uyageza unakile uzwe ngeminwe weneminwe emidanyana esexoxa la ethi geza la kubuhlungu kanje ekutshela ukuthi kumele ugeze kanjani kwahamba ke ngaze ngaqeda esikoleni ngikhumbula kahle ngathi ngifunda u10 khona la esikoleni safikelwa ukusha okwafika yonke le ndawo yaseMandaba kwabhutshwa bashaya yonke imizi kwangasala zindlu lapho sasidonathelwa othisha esikoleni impahla zokugqoka ugqoka ijezi ngathi shomkhulu nje ngiyakwazi thema ngiqeda ke esikoleni yangababiki plan ukuthi ngizokwenza njani ngoba isimo sasekhaya sinzima angaze ngijole mina ngifunda isikole wayethi ugogo awukwazi ukulanda utwayi nawe utwayi ungayolanda utwayi nawe utwayi ngangivele ngicabanga nje lamazwi kagogo noma ngithi sengiyabona vele nje kube khona amazwi kagogo ethi awukwazi ukulanda utwayi nawe utwayi ngase ngithi akusho ukuthi sengiyomuntu uzojole sesebenza makushe so ngaqeda ke esikoleni engekho into umuntu ayizoyenza kwamele ukuthi uma uqeda isikole uhlale ekhaya ngoba ayikho iplan umuntu ayizoyenza ngahamba ke ngixhumana nabantu ngaze ngathola itoha la enkandla khumbula kahle ngangihola 900 ngenyanga kodwa ngangigibela khona la ngisuka la ngiye enkandla ngalelo toha ngangilisebenza ngakwazi ukulanda uHome Affairs uzoshayela amapasi ababeshelwe la ngingelutho omcineke kodwa ngahamba ngawukhuluma nomphathi waHome Affairs ngathi akalethe uHome Affairs la esibhakabhaka ezoshayela wonke umuntu amapasi nezitifiketi wonke umuntu owulandwe yimina hayi bencomo ngihambe ethi uyahlakanipha ingane ihlakanipha ingane thema ngisuka lapho ngafonela umamncane Zanele wayehlala ukhona la wayehlala eGoli nomnyeni wakhe ngathi ngiza lapho wathi uzohlala laphi ngathi ngiyabona phambili angino 700 anima ngifika ePitoli ngempela ayikho indawo yokuhlala babehlala nje umkhukhwini omncanyanyana ngathi ngizohamba ngiye ubafowethu ngizolala abafowethu mamncane ngizodlala ngihambe ngiyolala abafowethu ehostel abafanike abafowethu khona bakwemukelayo khona bangakwemukeli kwathi ngilele ngeze omunye ngihleba betha sitshela ngani manje sesilethelwe enye member la yabo mfowabo njalo ngatshela umamncane athi khona bakhulume kabi lapha azame enye indawo wakhuluma nomunye ubaba ngawulala ekitchen ekseni mayivuka wayengeqa yenza izinto engeqa ngathola umsebenzi wasebhusha ngangihola 250 ngeviki athatha leyo 250 ngawubeka emva kwesixobo
lokho ngithatha seqa lapha sibe sigibele akukhuthazi ke lokho kwequ ukujoja itimela lashibhile kodwa nethikithi lenyanga ngakwazi ukuthi ngoba nganginephupho lomculo ngalokho ngizama ngifunda amakhasete ngithatha amakhasete ngifunda ukuthi ngaxhumana naye ngize ngithola inamba kaShobeni khuzwayo ingane zomama ngimthole ekhasetini ngingaxhumananga namgcineka ngazi umuntu amfonela ubaba wathi hey ndoda asithathathi umuntu njengoba kusanda kushona umgumeni nje nathi sinukiwe so sathi hayi ake sime ukuthatha abaculi ngathi mina into engifuna kuwena mina ukuthi ngikuculele nje uculelile nje kuphela wathi angazi ukuthi uzophatheka kanjani uma usuculile bese ngiqhubeka ngemali engikhona ukuthi cha sithathe umuntu ngathi anginankinga mina okwami ngicela ukuculela phela nje ayi ngamncenga phela ngimncenga nje ukuthi ngifuna ukuculela hayi ukuthi ngiyakuzwa noma ngasangithathanga kulungile ngiyakuzwa over kodwa ngicela nje ukuculela wathi hayi awucule ngasho nje kabili wasenqamuka ifoni ngathi hayi kushuthi ngibhimbile sodwa ubaba useyivalile ifoni ngatshela umfowethu nganginaye ngathi hayi maye ngizwile uzofona ngisafona back uma engizwile uzofona yena uma engangizwanga ngizokwamukela kube kushada kulo akusona isiphiwo sami lesi yahlala lokho ngiqalaza lokho uqalaza ifoni hayi lutho hayi yasingena emva kwemzuzu emihlanu athi mina nango wathi uphinde ngasho wathi hayi mngani wami ubani konje igama lakho ngamtshela igama wase ethi ngizokuthinta ngizoyisave inamba yakho ngizoke ngiyokhuluma nabafowethu engisebenza nabo kodwa ngizokuthinta kwaphela amaviki ngamfonela wathi hayi ngasho ngathi ngizokuthinta phinde futhi ngalinda wabuya kumina wangitshela ukuthi cha sesibonisene ukuthi siyakuthatha kodwa sicela uyosenzela lokho kuthiwa idemo lokho abazokulalela ke manje sokuseyinsimbini kwasho ukuthi ngoba ngangiyibeka imali ahamba ke ngayoyenza idemo ngaleso sikhathi ke sengushintshile umsebenzi zebhusha ngixoshiwe njalo hayi ukuthi ngishintshile nje ngixoshiwe futhi ngawe isinyama lenyama ethwala enkulu kanti ngizoyiwisa eDebisini kanti uzoqhamuka umlungu la angixosheke uma ngixoshwa ngivele ngiyokwenza security mangithola umsebenzi security bese ngithola umsebenzi security egada khona futhi la eBush la kade ngixoshwa khona so kumele ngizome eminyango manje ngifaka uover la wangibona lo mlungu onxoshela wayotshela umphathi wami asimfunike lo hawu anawo umhlolo ngehlela hayi kulungile ahamba ngothola umsebenzi security hayi ngabashiya ngokuthula la ngifuna nje unixoxela uhambo engiyiwe ngivuka nalo nentombi kaXulu ilindile ekhaya ngisegoli ngahamba kade ngiyegoli ngiyapatanisa uyabheda ngizidemo ngapha ngimile ihlanganisa security ngapha bese ngiyenza ilokhuzana bese ngithola omunye umsebenzi engangizosebenza kuwona futhi nguthola ePretoria eHeadfield okuyiwona ngawosebenza ngazo 4 years ngicula ngiyisecurity ngiye emsakazweni wenza interview ekhosini ngiyisecurity ngiholo 1.8 ngenyanga ngicula nomtshengiseni nje ngiyinkunzi yesecurity ngikhumbula kahle ngicula naye lapha wathi bayiqedwa ngezo 100 rand ukugibela ngizoyitaxini eWanderers angifaka amabhuzi lapha neuniform lapha kubhaka wayengazi ngangufihla ke hayi ngoba kuyihlazo angafuni bebona amaplan ami kuthi ngiphanda kanjani so ngicela nje ukwenza ifixture yakhe ngihambe ngiyemsebenzini mangifika emsebenzini esecurityni sengumculi ke manje mangifika ngelinye ilanga imini ngithatha ama newspaper engiwasa kubasebenza ebuilding phezulu kanti kuzovele kufika amaphepha osowetheni ngo front page ngizomukela amaphepha newspaper ngo front page
ngiyobanika bavele bebuya bonke ingebe namahloni bethi hayibo akuwe lo ingithi ngizama ukuyiphika kodwa uzoyiphika kanjani ngoba phela impela lona ngivesela amazinyo ngisinekele lapha front page ayi vele ngithi ayimi khona umfowethu sebenza naye uculayo ayithi manje akazi leli khandeka kanje emqondweni ngibona manje bangineka impilo engingazi kahle kamhlophe ukuthi angiyideserve ngoba anginalutho nginalawo mahloni hayi ngivume kanti omunye ubaba osebenza khona uzovela isixhumane sivele singoba ngathi sibabangani lo baba lo bese promotwa eyosebenza kwesinye isifundazwe la khona athi mayifike esebenza kwenye department wathi manje ngifuna umculi la ngenayo umculi mina ngahamba ama event enqwaba ngaze ngathenga imoto yokuqala ngomsebenzi ngomuntu engangimaze ihleli esangweni la ekhaya ngibe umculi isikhathi eside ugogo ehlala endlini enethayo ngingakwazi ukuyakha bengafike ekhaya isikhathi esiningi ngoba bengazi ngizona laphi abanye babeze bethi uhlala kumamkhulu wakhe impela ngangihlala kumamkhulu ngangifikile ngimamkhulu wakabo kamama le manzi emnyama ngifike ngihlale khona noma ngifikile ekhaya ngalala ntambama ngihambe waphela kuzofuna kuyolala ekugcineni ayikho indlu ngihlule kokwakhe kababa ngihlule kokwakhe yami angenzi lutho nje afford igama lingakanani abanye babesidelela ngalokho sixolise manje wathi ngizoshutha kini ngikhumbula ngelinye ilanga ngifike ungizwe ezoshutha into yaka TV ngathi asime ngale entabeni ngaseGqumeni ngoba ngangafuna ebone ekhaya ngithi ngeke ngikwazi ukuthi kuvele ekhaya lakithi ngeke esimeni ugogo akazaza ahambe wahlala nathi ngoba mhlawumbe ubekuthiwa wahamba phekwalole yasizi mhlawumbe ngabe ikhona into ethi kodwa ubekuthiwa ugogo wangilinda ngaze nga-afforda wahlala kunzima yakhumbula kunendlu ubehlala kuyona iyayina kuye ngapha ina abuye ngapha njalo mangize ekhaya nento ebuhlungu enhlizweni isilonda esingidlayo kodwa engasitsheli umuntu uthi ngumculi ngidumile ngidlala ngapha ungaze uyitshela ukuthi udla imali kanti iyona engekho kunzima kodwa ngathi into uma abantu baye beze bemangala hawu lo muntu wakha kangaka ngiyizwisa ngiyizwisa ngiyayazi leyatho ukuthi iyabanzima kangakanani okuwese umuntu wayehlekwa ngabe ngcono ukuthi angahlekwa ngoba ngangagwinya mawungene ku-Facebook uthi uyafunda ama-comment kunomuntu ozovele owazi kini uvele ubona ukuthi lo muntu usapporta abanye abantu and ngabe lo muntu uyazi ekhaya lo noma uhlala la emakhaya ufuna ukuthi uyihlekise into engekho ukuze umuntu ngempela engayizi le yabo so ke into yokuqala ngathi mangithola amasentshana ngangwabeka hayi ngaqala ngendlu kagogo ahambele kuyona saphila ke sesila ekhaya ubethi noma befikile bezombona bebemthanda ugogo bakithi njengoba bona behlele lapha nje abazili uzozenzisa bebemthanda kabi ugogo ucakwe sizobona ucakwe befika la bezobona ucakwe ngisho ezinye izalukwazi nawo mama bezobona ucakwe bethi zokubongela yini lo hleli kuwe yathi ugogo hawu mina phela sengahlala esitolo awufoma to
So ugogo wendlela besisondele kakhulu naye siqala ukubheka sibhekela kuyena ngoba ubaba nomama bahambe singakahlakaniphi sizingane sabhekela kuyena sa connecta kakhulu kangakuba uma wahambela isikhathi eside ekhaya benixabana ngoba ubethetha phela noma ngeke ngafika nje ngafika sokuledi ngalala kanti uzozwa kuseni ukuthi ngikhona mhlawumbe ngifike ngo12 ngo1 mase ke ngiyombona athi hawu usufika ungezi lapha usungijahuka ngife usukwazi ukufika nje ungezi ngithi hayi gogo ngifike ebusuku athi phela ngizwa ngoba nemoto ohamba ngayo wena uhamba ngemoto engadumi uma bebonga bethi siyabongela ngomfana wakho wathi hey ngokubulala lokho ngokubulala lokho okhamba lonke izwe leli ngathi ke sengimxoxela ukuthi gogo ngibhale emontweni lezi imoto engiyithengayo ezakho ngibhale emontweni wathi hey bazothi bebebulala mina bethi hayi ngoba yena simtholi awuthi simlaye ngaso lesisalukazana sakhathi choma ngaso beku nzima ugulile ugogo egula uqale wangabona emehlweni ugogo benza izithebe uzenze ngisho eseyiphumputha thema yaqale ngabona emehlweni kwezwela kimi ngazama umhambisa kodokotela laba bahlinza amehlo wafika wahlinza lodwa ayiwasethi elinye akacela kayohlala ekhaya uzobona ukuthi wenzakalani bese eyamenza lavele lafa angangabe ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke nalelo waphumbutha ngalo lelodwa kokuthenga unyaka odlule obube sehlala endlini lapha ngenhla kanti bepheka ugogo besehlala endlini ngenhla engasaphume ngoba ubeke nethi aphume nje abuye selimphethe elahlinzwe sokubuhlungu esekhala ngekhanda ngayo yonke into bahlacene sehlala endlini kwathi ke ngonyaka odlule washawa istroke sakwazi ukusinqoba lesokuqala ngoba wakwazi ukuthi mangigijima walapheka sabuya futhi samshaya salapheka kodwa salapheka uhalf waqhubeka waphila esengasawazi ukontrola kahle ke ngoba wayesebonakala ukuthi sesemlimazile kwase kubuye sesithathu esithema sibuya ke kwazanywa konke la ekhaya kusungathi kusesibhedlela ngoba bekushintsha nodokotela la ekhaya ngoba besingasawazi umhambisa ubeze umuntu osemdala bengivele ngifona udokotela noma athi ubiza malini nithi hambe ekhaya bangazi odokotela ompangeni abasuka ko private bejikela ama invoice nje phela bejikela ama invoice nithi hayi mangenzela ugogo kulungile bamzama isikhathi bese kunesikhathi eside ke ephila lokhu ngisho ngenalutho imoto nje sakwazi ukumthatha bese mthatha nje ngithumela ufanele othatha ugogo eyojova athole nje nezinto engabo drip engabe yini nokutheke kulonyaka eshawa istroke sesithathu ngazama ngakho konke ukuthi ngihlenge impilo elwa ngoba ukokubelwa futhi ngaze ngasho ngathi umuntu engathi ngamfuza ngoba strong obe strong bengazidlike kusukela ngimazi ngiseyingane wayengazidli izinto onyama yenkunku ukudla okuthosiwe zonke lezo zinto bengazidli ubengana BP enganalutho wethanda futhi ukunikana ukudla kwakhe kanti kubi bekubi kakhulu so ngazama ke ngithe mase ngibona ukuthi hayi
sengiyehluleka ngaqhubeka isibindi ngamthatha kuwo uDecember lo ngamusa esibhedlela nakhona ufike wahlala 2 weeks bamfaka amanzi bamfaka ama-3 bamfaka zonke izinto basho futhi odokotela ukuthi hayi ugogo sekhulile njengoba ugogo engasadli ngoba emhlathi bengasavuleki angeke besakwazi ukumbhoboza bemfaka ipayipi azodla ngalo ngoba usemdala futhi mayelo kehlele esibhedlela akukho ngaka azogcina esizakala ngakho ngambuyisa ngolwesine ngamletha ekhaya nami ke ngigijima busy ngiyagijima ngihambe ngiperforma lonke izwe leli kuthi kona wonke ama date engangibhukwe kona umhla ka-23 ngangabhukhiwe kona ithuba engathola ukuza ngale ekhaya lelo mangifika ekhaya kanti uzohambela phambi kwami kuthi nje ngabo 10 ntambama kungena udadewethu ongilamaya athi u-anti uthi angikucele ezansi ngithi nawu gogo akasekho kushuthi bese ngimbuza nje ngithi ukwenze njani hayi gogo ngathi ubambekile mangifika futhi ngithi ngiyamemeza ngoba mangifika ngesonto ngoba bengasakhulumi kahle ngithi mina uyangizwa kanti ngesikhathi ngifikile wayengaphenduli ngithi uyangizwa athi ngiyezwa ngithi bayithu ukhuzana uma usufika kuyena vele uvusokhuluma bese yazwa ukuthi ubani bese kuphendula ube ngasaboni bengitsheleke mangifika ngimfica uyaphila ngithi ngiyamemeza hayi akasabeli ngiyambona nje ukuthi ulwa nempilo yakhe hayi ngafele ngakhala kanti vele uyahamba phambi kwami ngembuka enye into engihlupha kakhulu ukuthi umhla ugogo ehamba ngiyozwa kanjani ngiyobe ngikuphi kanjani ngiyamukela kanjani lonto kodwa uNkulunkulu wenza icebo lokuthi ngosuku ngizosebenza ngalo uzobusa ekhaya ugogo akuzohamba phambi kwakho umbuka kwami ngokuqala ngikaze ngibona umuntu ehamba phambi kwami kodwa ugogo ngambonile okuyiyona into engiduduzile yangibopha inyembezi ukuthi uhambe phambi kwami ngoba mhlawumbe ngaba ngi-understand ngoba iqiniso lithi ubesekhulile kodwa kumina ubengakhulile ngoba bekuyimangqala ngithi ngiyamjabulisa bengisafisa ukuthi ngabe usahamba ibanga elide lempilo kodwa kwahlulekeka ngalawo mazwi intombi kaXulu noma ngeke nganele ngoba ngumuntu wasemhlabeni kodwa uNkulunkulu umgcinile ngakwenza konke engangifisa ukwenza noma ngifika la yithi thibela ngigibela ucash amagenga ami sabangibela ucash manje kwesi isikhathi kunzima ukubamba line lapho e-ATM ngenxa yegama umntana nalo ngifike ngihambe nginishiye ugogo ngene la ngamshaya no 10,000 wathi oyani ke le uneconsi lokho ugogo into esifundise yona angaze nguveze ngoba angaze ngibone ukuthi why kumele ngiqhakambise ugogo la ekhaya sazi ukuthi makulalwa njalo kuyathandazwa ugogo nje akekho umzukulu wakhe ongazi ukuthi makuthiwa kumele uselithemba labakholwayo usuke kusho ukuthini leyo nto sayazi ngogogo ethi inkosi yazi yonke into mangihamba ngithandazele uma yithandaza bebalisa Nkosi wena Nkosi wasiyo ngoba kuhamba ngibambanyeka nje kuhambe kuhlabelela lonke izwe leli wena Nkosi owaziyo ngoba nako bese yakubona thandazela ke Nkosi ukuthi
akuhambe mina qala. Wayithi mayekhala ugogo uma kushona insizwa zakhe ayizala ezinhle insizwa lezi. Nabazo baba. Shoba nengibona nje. Wayithi mayekhala athi ngihlaleleni. Wayengahambi mina kuhambe ingane zami. Ubumthandazo wakhe bekuthi ngoba behleze novalo lokuthi bazongibulala. Ethi nje akuhambe mina. Ngoba noma umuntu emdala ungeke umxoxele lutho. Kodwa ubazi ukuthi ziyenzeka. Phela ngoba mawu uNkulunkulu ekuphakamisa uba nezitha. Usuke ungakaphakami uma ungenaso isitha. Uma nje besakuthanda bonke samele usebenze. Mhla nezitha wahlaselwa abantu abahlukahlukene nothi bayakuthanda. Uyobe sekukhona uNkulunkulu into aseyitshala kuwena. Ukusiza umuntu isiza noma umuntu engonile. Kodwa mayicela usizo ngiyamsiza ngoba ngiyalwazi usizi nenhlupheko. Ukusiza umuntu kuwumthandazo kufanele ukuthi ngisuke sengithandazile. Ngiyahlupheka emoyeni mangabe umuntu ecela usizo ngangamsiza. Ngimsiza ngisho nangelinye ilanga salithola. Ngoba ngisuke ngifile ngazuthi sengona uNkulunkulu. Yonke lonto siyifundiswe la ekhaya. La ekhaya ke kuyathandazwa. Uma kwenzeka iphutha ngahamba ngathandaziwe ngijika ngisho enkandla. Bayazi abafowethu engisebenza nabo. Ngijika impela. Ngithandaza la ekhaya ngihambe ngiyothandaza ekhaya komame njalo. Bakhona basekhaya komama bayazi. Mangekho umuntu ngiyavula ngene ngithandaze ngedwa. Ngihambe ngoba ngazi ukuthi kuyakhulekwa ngaso sonke isikhathi. Noma ngabe kuthiwa wenze njani uyathandazwa. Ayikho into okumele uyithole engakufanele ukuthi uyithole. Kuyicala lokho. Awuhlukene nje umuntu obamba inkunzi. Yonke into okumele uyithole kufanele kube into eyisabelo sakho. Engakho ngeke ngithi inkosi ngiphe okufanele mina. Lokho okubona kufanele mina. Ongekhona kwami unganginiki. Ngoba akukhona kwami. Angikwazi ukuphila emangeni. Njengoba nibona ke ikhaya lakhiwe ingenxa yomkhuleko walesisalukwazi. Ngabe kunomculo omusha bengifika la gogo bamba la isithi sikhuleke njalo ngaso sonke isikhathi. Abafowethu bonke abake bafika la ekhaya bayazi ukuthi into yokuqala ibiyenzeka uma ufika la ekhaya siqala kugogo. Ufike ngwethula kugogo bese siyayiqhubekela. Sesoyiphuzela ko drink. Beyiphuzela abaphuzayo kodwa sesiqale kugogo. Noma ngabe bengasaboni bengimtshela ukuthi lona kubani lona kubani lona kubani lona kubani. Namhlanje ke bazofika abantu abazofika akusekho ukuthi kuzothina. Ngiyabonga kakhulu kubafowethu bonke ngibonge kobaba bonke ngibonge komama ebebemgeza usuku nosuku. Abalobokazi bakwakhe ebemlekelela. Aze ngasho ngathi akwanti kubalekile ukugana. Noma ke khona umuntu ozoyitshela ukuthi ugogo mhlawumbe uhambe ekhaya ukuthi asiganiwe. Uyazi ugogo ukuthi amtshela ukuthi hayi gogo kukanje kanje. Amchazela ambeke esithombeni. Waneliseka. Hayi uyazi gogo. Ungayingeni. So ngifisa ukusho ukuthi intombi kaXoli namhlanje ilale ukuphumula uyidlalela indima. Sahanje labazali basala gogo nomkhulu. Umkhulu uhambe sesikhona sesibhekile. Gogo nje ubihamba namhlanje.
sifisa ukuthi ahambe ngomoya uNkulunkulu asikhanyisele. Bengithi mangihlala naye ke mangifika siyixoxela ngithi gogo mawusuhambile nje ngifuna ubuye ube idlozi elihle ngiqhubeke ngishaya abafana athi akunjalo Nkosi. Athi phela hawu ngiyohamba kanti mina ngiyohamba ngishone baba ngifuna ngihambe ngibuye ngibheke futhi khona ekhaya. Ngifisa nje ukusho ukuthi ngiyabonga ubaba ophakathi sesisele naye ke njengobaba wethu. Ugogo kakekho kumele kube uphakathi azi ukuthi mazokwenza izinto zobikela yena engasibalekeli ngoba engakaze vele asibalekele. Asondele kakhulu kunakuqala ngoba kuyohlubula lokho emoyeni. Ngiyabonga kakhulu. Ngifisa ukuthatha leli thuba ke ngibuyisele kuwena mphathi ohlelo.